Ubaba wezingane ezintathu nosanda kuthweswa iziqu ze-masters noba wenza kahle umsebenzi wakhe nozakwabo. Uchazwe kanje uNtumba ngesikhathi kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sakhe eTshwane. Ozakwabo bathe izithombe zakhe uNtumba ezisabalala ezinkundleni zokuxhumana azisoze zalibaleka. We're enveloped, as I said, with anger and heartbreak that the alleged recklessness and brazenness of the police, Mtho lost his life. I think the visuals that we've seen on the media platforms, the memory of those visuals will take a long time to effade from our minds. uMthokozisi ubebhekele ukuthuthukisa izindawo zasemjondolo eTshwane njengoba ubengumhleli wedolopha. Ubewuthanda umsebenzi wakhe. He gave much of his life to his work as a town planner, wherein we shared him with his family as he was spending most of his time in the office at work assisting to eradicate and upgrade informal settlements in the city of Tshwane. Umndeni kaNtumba bungaduduzeki kodwa ubonge isinyathelo sabebesebenza naye. Kubhlungu bafuna ushiye kanjena. Ushiye ngalenhlelo oshiye ngayo kodwa asiseke singakwenza manje. Ekhaya sifundisiwe ukuthi isiguqe ngedolo sithandazi. uNtumba uzofihlwa eBergville, KwaZulu-Natal ngomgqibelo.